Ngikubingelele ngiphinde ngamukela mbukeli kuSimanzo sekulethela zona indaba ezifika ngaso ke isikhathi uG5 lapha ku TikTok usevele wagxeka sona ke isenzo sakhe lapha ke usizwe ke umfowandlovu ongumlandeli omkhulu ke wakhe ke lapha ke umthandeni ke usezakhele ke igama lokuthi naye ke lapha ke usay VIP likazwelonke njengoba ke ayefuna ke ungena ngenkani lapha ke emcimbini ke wakhe ke umthandeni usizwe Ndlovu ke wayefuna ukuyohlala lapha ke kuma VIP engenalo ke kodwa ke ithikithi ngenxa yokuthi nje ungumlandeli ke omkhulu ke wakhe ke umthandeni uG5 ngempela ke vele ke wahamba khona ke lapha ekulumeni yakhe ke uMax ke umfo wamakhanya ngesikhathi ke yena ke naye ke uMax exoxisana naye ke lapha ke usizwe umfo kaNdlovu awuyizele nangu ke yena ke uG5 exoxa naye ke usizwe umfo kaNdlovu siyabonga ngicizelela kwenkulumo kaMax yabona inkulumo kaMax lena kade isho ichaza lapha kubaba uNdlovu VIP kazwelonke ya uNdlovu akekho esigabeni sokuthi ngabe useyiqhawe useneqhawe lakhe uNdlovu akekho esigabeni sokuthi ngabe uthathe isayidi uNdlovu usesigabeni sethu sinoMax sokuthi uNdlovu ume phakathi nendawo esenti usupport umfana ofikayo usupport umuntu omdala kanjalo hayi lento kaNdlovu ukuthi uNdlovu ethathe lento ayibeke emahlombe akhe yena ezoba ebe neqhawe egxeke izinto ezingagxekeki uMax uqinisile uMax leyanto akayishoyo leyana yokuthi uNdlovu usemdala kakhulu Ndlovu umdala kakhulu VIP kalizwelonke mfethu umdala kakhulu ekutheni wena usengathi uneqhawe especially kulabafana abancane ngcono kube kuthiwa Ndlovu uthi uneqhawe ukhuluma ngobaba umgube ukhuluma ngoNgiga ukhuluma ngobaba uThokozani Langa kungezwakala lapha manje uzothi uneqhawe ukuzokhuluma ngomfana omncane umfana omncane umthandeni ufuneke wena useke umculo wakhe umfana omncane ukhuzane ungamnyanyi seka umculo wakhe asibaseke ngendlela okuyiyona labafana singathathi isayidi sibadale kuthini singathatha amasayidi sizoba ngamadoda anjani sizoba ngamadoda anjani masizothatha amasayidi sibadala kanje ingane zethu ithatha amasayidi nathi futhi sizothatha amasayidi no asiyilungise lento Ndlovu ufune kube isibonelo kubantu abancane ngoba ngicabanga ukuthi umdala kunabo bonke abalandeli abakhona yabo kufuneka kube isibonelo Ndlovu uyilungise lento utshela abantu ukuthi no wena awusenasayidi usulandela wonke umculo ngendlela efanele akasekho obhedayo akasekho ngcono kunomunye kodwa usubalandela bonke ngendlela efanele kuyokusiza lokho Ndlovu uyobona nanawe khona le party leyo ukuthi kuthiwa ayakunyanya ama Red Nation vesa ke obviously ke nama Blue Nation afanele ukukunyanya vesa mawunyanywa ama Red Nation hayi ukuthi bakunyanya laba abantu bake bezwe indlela osukukhuluma ngayo inkulumo zakho ayibanikeza umqondo ophusile yabo ayibanikeza umqondo ophusile uvela uqhamuke ngaleli khona lela bangakulindele kulona bona balindele ukuthi uzothi njengobaba osemdala uMr Ndlovu ukhuluma into eyakhayo manje wena uvela uqhamuke nenye nje into engaqondakala siyayilungisa leyo Ndlovu ufuna kuyilungisa mfethu ngiyaxolisa nje impela ukuthi ngikhandele ivideo ekutheni ngiyazi ukuthi izofika kuwena ngoba sisonke lapha kuma TikTokers kodwa ufuna kuyilungisa lento kuze isithunzi sakho sizobuya sisondele ngakuwena zama nawe phela ukuthi wenze into enomqondo uyeke ukuzenza ingane usumdala unomfazi unezingane ekhaya kini babheke wena zama Ndlovu la kade uyitshela uMax ungayithatheli phansi iqiniso leyanto kade uyitshela uMax mawungaba lapho uzobona kuyophela lonyaka isithunzi sakho sesingakuwena baba uNdlovu kazwelonke VIP kazwelonke ngiyakucela mfethu uG5 ngithi ake ngikubonise nami ngiyacizelela entweni ebikade ikhulunywa ubani uMax Makhanya kade